Bafowethu le video lena ingo general uNhlanhla owakwamkhwanazi Sibongo. Insizwa esisebenza ngokuyikhandla, insizwa engamjikeli umuntu eceleni emqonda ngqo. uNdonga, uNsika yenkosi, Shamasa, Ndonga, siyabonga mhlonishwa. Nizokhumbula ke ingane zakwethu ukuthi kwakungu July 6 lapho khona okwaba ne briefing by uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi. Ngiyakhumbula lapho khona ayekaqwe khona izinsizwa asebenza nazo left to right ethula khona inkulumo yakhe. Lapho khona ayezomemezela khona kumbe ngefrustration yakhe ngokunganeliseki kwakhe ngobugebengu nangokukhohlakala okwenzakalayo eSouth Africa. Nangokuxambukela kwabezomthetho, kusori kwabezepolitiki ekusebenzeni komthetho. Waveza izinto eziningi, waveza abantu abaningi, waveza nokuthi ama drug cartels azenzela nje umathanda yaphuma yangena. Ngenkulumo yakhe ke sonke siyakhumbula ukuthi lona ongumongameli umnomzana uCyril Ramaphosa wabe seqala ke iMadlanga Commission ezophenya phela ngazo zonke lezi insolo. Nangampela ke iqalile ke iMadlanga yaqala yaphela ngalezi ngeinsolo. Wasephinda futhi umnomzana umongameli futhi yena esezobeka ibamba elizobambela umchunu ngoba wa decide ukuthi umchunu amnikeze lento ekuthiwa i-special leave. Okwabadina abantu abaningi nami kwangidina ukuthi kungani anikezwe i-special leave, kwakufuneke asuspendwe, not special leave. Should yena utreatwa special, ungcwele, uholy, uright yena akatreatwa njengabantu. Uma kuneyinsolo kanje kwakufuneke go straight kwi-suspension, not special leave. Kodwa kwenzeka ke lokho ke kwaze kwagcina ke sekutholakala ukuthi akubuye umnomzana lo simbonayo ba ukhathele noma ukhathalya ubaba nje lo yangimaza ngimqondi kahle ukuthi uhlobo luni, kodwa khona yena njengamanje. Okwamangaza umuntu njengami nawe ke njengami ngamangaze ukuthi lo muntu njengoba esebenza bekade unguminister of police uSenzo Mchunu unama deputies noma une deputy, nangazi une deputy ngikuthole nje sekukhulunywa kuMadlanga noma sekukhulunywa kuHeaddock ukuthi unama deputy awu2. Pho kungani beqasha ukhathala ezinye izinto lezo esiqalile zasidida singabahlali. Okay ke kwaphinda ke sabona futhi sekhamuka ke ikomiti laseParliament leli libizwa ukuthi iHeaddock nalo futhi elizophenya kalezi insolo zika baba uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi. So ke aqalile ke bafowethu onke ama-committee siwabonile eqala ke ephenya ke udaba ebiza abantu ebabuza ngemibuzo besilokho esihamba sonke sibuka, yabo. Ngiselapho nje bese ngithanda futhi ukuthi ngibonge kuMadlanga umsebenzi ngolesihlanu ngenzile ivideo bibonga nje ubaba uJudge Madlanga oyijaji elisanda retire nje zayiqala lonyaka mangaphosisi nethimba lakhe. Bese kuba nethimba lo mama lapha bafowethu uAdvocate Selo. Mama, I salute you. Shaya umsebenzi wakho awushaya waqonda ngqo ngolesihlanu, waqonda ngqo. Sibonile lapho uqondisa khona omunye uadvocate omkhulu odumilela eThekwini obezama ukuzoshaya impicapicala ezopromote amanga nokukhohlakala ukuthi kuye phambili. Sibonge futhi umama uBaloyi uCommissioner Baloyi. I salute you mama uBaloyi, ushayile umsebenzi wakho futhi sibuzwile imibuzo yakho eqonde ngqo kulona uMinister uSenzo Mchunu. That was powerful mama, I salute you Commissioner Baloyi. Okumangaza kakhulu ke kuthe senjalo ngolesihlanu ke kwasekuzosa njengoba kuzosa kubomgqibelo sekubulawe uWitness D
kuhlungu ke esikuzwile ukuthi ubule uWitness D, kodwa siyazi ukuthi lapho khona uWitness D amagama awabala ekuthuleni kwakhe istori wayekade livezile igama lika Julius Mkhwanazi ukuthi uJulius Mkhwanazi lapho khona okwakade kubulawe khona umuntu uthizeni khona kwakuyokwenziwa khona uphenyo oluthizeni noma okwaku into kune operation eyenzeka wabeke uJulius Mkhwanazi instructor noma tshela straight ukuthi makathathe isidumbu somuntu uthizeni wayebulewe ayomphosa emfuleni othizeni lapha abakade bekhona okusho ukuthi wayehamba futhi uWitness D ngemoto eyayithinke kwimoto yamaphoyisa iveni lamaphoyisa owenza ukuthi akuze ukunakeka mayenza konke lobuqophololo umuntu ocabanga ukuthi umsola nje oqala ukuthi kubula uWitness D uye lo uJulius Mkhwanazi ngoba phela uyena umuntu ekuphathwe igama lakhe la kade kuthula ubufakazi uyabona so ke okwazile ukuthi mhlamba identify ivoice yomuntu abekhuluma noma khona kumadlanga kuphutshukile ukuthi akhulume aveze kodwa ngiyakhumbula ujudge ucommissioner Bamthembu emuonisha uJulius Mkhwanazi ukuthi akangalinge aze aphathe amagama ama-witness lapha ngiyakhumbula kahle lokho ekwenza ngisazoyifuna lo video ukuthi wayetheni kwathiwani kodwa nje sithanda ukubonga siyakubonga judge siyakubonga Julius siyakubonga ukuthi usivezile ukuthi unjani ebese ngibonge kakhulu nonke nje lapho kumadlanga ukuthi umsebenzi ushaye kamnandi uyancomeka nakhona kuhardwork umsebenzi ushayile nushayile ngendlela yenu noma benibuyeni bayeke abantu nibabone ukuthi igebengu nibayeke ningabavalele ekhoneni ukuthi ke eParliament ke siyazi ukuthi igebengu eziningi sicashile vese khona eParliament some of igebengu sama MPs kunaleli ikhalathi ke kuthiwa uFidel Adams naye isigebengu esikhulu leso uyingxenye yayo imdlwembe yegebengu ekuzofuneke naye makaphenywe makaboshwe ayejele uFidel Adams futhi funeke angavunyelwe ukuthi aqhubeke abe yimember yeMP funeke makasuspendwe straight with immediate effect uFidel Adams phela yilo ogijima uvulela uNhlanhla Mkhwanazi amacala uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi amacala angekho emthethweni okukhombisa ukuthi uzama ukuvimba yonke into eyenzakalayo wayishilo ukuthi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ukuthi bonke laba abazama ukuphazamisa ukusebenza kwakhe uzobabopha so ke ngenza kwethu with that being said ukuthi imadlanga ibisiguqa iyoziqhubeke ngonyaka ozayo kubhlungu ukuthi ithe iguqa omunye wowitness wabesebulawa obizwa ngoWitness D hayi ukuthi ubengagadekile masizwa ube nekhampani yakhe ama security ube right yonke into uyena owacela kusho njalo izolo statement enisiphumile ukuthi wacela ukuthi yena cha wa decline ukuthi agadwe noma wanqaba agadwe ngoba yena unama security akhe uyasigada nakho ke bezimcathamela igebengu zamlalela uyendle yongena kubhlungu ukuthi ubulawele phambi kwengane zakhe siyabonga ke bafowethu ukuthi ngizoqhubeka silalele again ngokuzayo nibe safe nudle kahle ukhisimuzi uNkulunkulu anigcine sizoqhubeka nje sikhulume bafowethu freedom of speech asabi lutho uNkulunkulu usikhavile uzosiprotector asilwi namuntu asithuki umuntu kodwa siliswana nobugebengu imudlwembe mayiboshwe siyabonga bafowethu bonke abenze kahle umsebenzi bonke nje abakhona kwezokuxhumana abebenza lo msebenzi wokulisana nobugebengu sithi nje qhubekani nisho umsebenzi bafowethu ngoba lama media akhona aveza lokhu akuthandayo okuqhubeka ukuthi bamavukela mbuso asiqhubeka nike bafowethu sifaka amabhuzu siswa nobugebengu asafaka othayi manje sifaka amabhuzu siswa nobugebengu sobhekana nabo ngqo